Philo Push Uphumelele Pastor ngilo chaza amaphupho. Inamba ke senza ngoba imember ku song 9 ka 5 ntambama on WhatsApp. Kuthokozeleke ukuthi ube umuntu ngenxa yosizo othola ku channel. Ukuhluphe lokuthi awunikelile ku channel bese uyanikela. On WhatsApp ke. Phone from 9 to 5 Monday to Friday. Princess Thembelishe. Hi. Chaza ngokuhlekwa. Guys, here's the best way yokuchaza yokubuza. Sawubona njani? Ngiphuphe umuntu boyfriend wami noma ngiphuphe umngane wami engihleka. Noma ngiphupha abantu bakwamakhelwane bengihleka. Lento ukuthi uphupha uhlekwa. Sazi ngathi uhloko bani? Umuntu omaziyo or umuntu ongamazi? Yabona? So wenza ukuthi kube nzima ukuthi sichaze lento exactly njengoba injalo ngoba uthi wena uyahlekwa. Phela ngazi uhleko umama wakho, uhleko ubaba wakho, uhleko umuntu omaziyo, uhleko umuntu ongamazi. So anokujwayelekile uma ngizophupha umuntu kuphawula kuma ekuhleka ngoba lusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muntu lowo mubi futhi uyingozi, ugcwele amaqhubu nenzondo, uyakuhleba ukuphendula inhlekise ebantwini. Uma ngiyena lo muntu loyo omunye umuntu 2 kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu kube uphawula uma ekuhleka lusho ukuthi kungenzeka kumele uqaphele lo muntu ukukhuluma kabi noma ukhuluma kabi ngegama lakho, wena wenziwe inhlekisa. 3 kwesinye isikhathi umuntu angayibeka kanje, uma uphupha umuntu uphawula ubume ekuhleka lusho ukuthi ke kungenzeka lo muntu ukwehlisa isithunzi, uyabuyisa, ukubukela phansi, uyakululaza ebantwini. Yabo? Siyabonga besibheka uma umuntu uyakuhleka. Ekigitheke kubuke, ekigitheke ngabe boyfriend yakho, ngabe intombi yakho, ngabe umngane wakho, ngabe whoever ubi.